Bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sifunda incwadi kaSamueli wokuqala, isahluko sokuqala, ngifunda kuverse 9. So Hannah arose after they had finished eating and drinking in Shiloh. Now Eli the priest was sitting on the seat by the doorpost of the tabernacle of the Lord, and she was in bitterness of soul and prayed to the Lord and wept in anguish. Then she made a vow and said, "O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maidservant and remember me and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I will give him to the Lord all days of his life, and no razor shall come upon his head." And it happened, as she continued praying before the Lord, that Eli watched her mouth. Now Hannah spoke in her heart, only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she was drunk. So Eli said to her, "How long will you be drunk? Put your wine away from you." But Hannah answered and said, "No, my lord, I am a woman of sorrow, of sorrowful spirit. I have drunk neither wine nor intoxicating drink, but have poured out my soul before the Lord." May the good Lord bless the reading of his word in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Baba osezulwini, siyabonga ngezwi lakho, sibusise ngale kuseni ngoJesu Nkosi yethu. Amen. IBhayibheli, from the book of Samuel, that's where we're going to gather our thoughts for this morning. The book, it's quite long if uzoyifunda yonke, but it talks about impilo nje ka Samuel. But I always say impilo ka Samuel is summarized in chapter 1. If uyibambe from chapter 1, you will know what's going to take place empilweni ka Samuel in all other chapters alandelayo. That's how I normally analyze the book. Now ithi iBhayibheli uElkhana unamakhosikazi amabili, uHana noPhenina. UPhenina unabantwana abaningi, uHana kanaye noyedwa. UHana, she's a first wife, uPhenina, she's a second wife. UPhenina ushadwe ngesimo sokuthi uHana akabatholi abantwana. Now and again, uma ufunda lesi story, you discover ukuthi ezinye zezifungo esizenza uma sishada, they don't make sense up until you encounter lento owufunga yona ngenkathi ukwi-altar, ubunjalo bayo. Masithi ebuhleni nasebubini, suke in short sithi bekhona abantwana noma bengekho, ngazi ukuthi inkinga inkosikazi noma ngazi ukuthi inkinga ikumina, both parties, they have to stick together regardless of ukuthi problem ike. But uHana la unomyeni ohlulekile ukuma ezifungweni zani zokuthi ebuhleni nasebubini, uma abantwana bengasatholakala, umyeni wakhe uthatha unkosikazi wesibili so that impilo yakhe as a husband izokwazi ukuqhubeka, kubonakala ukuthi umuntu onenkinga la kusho ukuthi unkosikazi, ngoba useyabathola abantwana kunkosikazi wesibili kade engabatholi kodwa kuHana. Now lento yenza ukuthi leli khaya lingabi bikho stable noma uHana ethuma abantwana. Ithi iBhayibheli uPhenina wayeyinhlungu kuHana. Now you can imagine if ebiza umntwana efuna ukumthuma, mhlambe uHana, uPhenina njengomuntu wesifazane naye ezwakala ephendula ethi, "Hayibo wehana, before uthume kuyazalwa kuqala." Angazi ukuthi yayiyiphi inkinga eyikhona kulomndeni, but iBhayibheli isho kube clear ukuthi uPhenina, he was a she was a pain kuHana. Now ithi iBhayibheli njalo ke ngonyaka leli khaya lalinyuka linyukele ethempelini ukuhambisa iminikelo nokuhambisa imihlatshelo. Bese ithi iBhayibheli wayethi uElkhana esebanikeze bonke iminikelo, bese iphinda iphinda eyiphinda phinde kuHana, which it was a symbol kuyena ukuthi noma ngibathanda bonke laba abanye, but mina ngikuthanda ngothando oluphinda phindiwe. But kuHana enhlizweni that was not enough, ngoba wayefuna umntwana naye azobonakala ngaye ku Elkhana ukuthi nami ngunkosikazi ongakuzalela abantwana njengoPhenina. Now isithi iBhayibheli, kuyathi ifamily sihlezi etafuleni, seyidlile, seyiphuzile, seyi-right, sekuxoxwa indaba, bese ithi uHana wazi withdraw ethempe etafuleni, wohlala next to the altar. Now uma uHana wayehlezi nefamily, kuxoxwa indaba, kumnandi, kucelebratewa izinto mhlawumbe ngama-achievement abantwana bakaPhenina, uHana enhlizweni yakhe Wayene-pain yokuthi I can't share the joy abanawo bonke ethempelini. Uma abantwana bejabule bekhuluma nomama, bekhuluma nobaba, there was no one kuHana owayembiza ngomama. UHana wayizwa inhlungu yokungabi nomntwana ehlezi etafuleni elinabantwana. Kuyenzeka uzizwe uwedwa noma uhlezi nabantu begcwele indlu. Now isithi iBhayibheli, wasuka uHana wasondela eduze kwe-altar. Ngiyafisa ukuthi uma inhlungu yakho yanda noma uhlezi nabantu uzizwa umzwa ngedwa, sokuhlala etafuleni elenza inhlungu yakho izwakale kakhulu, zisuse kulelo tafula, usondele eduze kwe-altar, ngoba uNkulunkulu uyatholakala khona. Now uma efika eduze kwe-altar, ithi iBhayibheli wafika eduze kwe-altar, wafike wakhala kamunyu. Uma ekhala kamunyu, ukhala ngey'nkinga eyodwa kuNkulunkulu, uthi, "Inkosi, ngifisa uyibheke incekukazi yakho bese ungenzela umusa, ungibusise ngomntwana womfana." She was so specific so that when the blessing comes, kungeze ukufika i-blessing azoqambikisela ukuthi ingabe isuka kuNkulunkulu yini noma kusuka kuyena. Le blessing ayikhulekela, waba specific ngayo ukuthi, "Inkosi, ngifisa ungiphe umntwana womfana." Usethi, "Umese ungiphile yena, ngizomthatha ngimbuyise kuwe ukuba azosebenza ethempelini lakho, kungahlali impucu ekhanda lakho." Na uma uSamuel ezalwa, wazalwa umzali wakhe sevele yenzile i-deal ngaye noNkulunkulu. Uma ezalwa, uthi in short uHana, "Nkosi, mina ngiwumama obizwa ngokuthi uyinyumba. I don't know how to raise a child. I am afraid of the pain engidlule kuyona. Kungenzeka ngimzali uSamuel bese ngenza ama mistakes njengoHana, ngime ngizenze ngibe i-pain empilweni yomunye umuntu mhlawumbe ongenawo umntwana." Uthi, "Ngiyasaba ukumkhulisa. Bengifisa, Nkosi, ukuthi uma sengimtholile ngimthathe njengobe nje, ngimlethe ethempelini, excuse me, kuzoba yiwena uNkulunkulu ozomkhulisa, ngoba mhlambe nami njengomama ngingenza amaphutha njengoPhenini. Now angifuni ukuthi ngibe inhlungu empilweni yomunye umuntu. Ngifuna ungibusise ngomntwana, but ngizomthatha umntwana ngimlethe kuwena." In short, uthi uHana, "I don't need a child mina, uNkulunkulu. I only need a sign ukuthi you listen when I pray." Now inkinga yethu thina eyenza ukuthi singabusiseki emkhulekeni wethu, sithandaza ngeenhliziyo ezimbi. Sithandaza uNkulunkulu sifisa ukubuyisela komakhelwane bethu. Sithandaza uNkulunkulu sifuna ukubonakala, sifuna imisebenzi ukuze sizoba ngcono kunabanye. Asikhulekeli ukuthi, "Inkosi, sifuna ukuthi masusibusisile sibusise abanye." Now uthi uHana in short, "Mina, my blessing, I want to share my blessing with everyone else. Angifuni ukuthi i-blessing yami ibe yi-curse njengama blessing kaPhenina." Now usethi, "Mina besezelwa umntwana, ngizomthatha njengoba enjalo, Nkosi, ngiyamdela, ngizomletha kuwena azohlala ethempelini. Angifuni nokumkhulisa, ngifuna azokhuliswa yiwena, uNkulunkulu." What's a blessing efunwa uHana? What's a blessing afuna ukuyibuyisela enkonzweni? What's a blessing ezokwehlela ibandla? Ngoba kunomama oyedwa ongekho selfish, ofuna ukuthola i-blessing bese eyishare nabo bonke abantu. I always say, uma sifunda especially le ncwadi umkhuleko, uMatthew, lathi khona, "Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla." Ayithi, "Ngiphe isinkwa sami," ithi, "Siphe isinkwa sethu," which means kunabantu uNkulunkulu ababusisile ngemsebenzi. God was not only blessing you, but he was blessing abantu abaningi kuwena. uNkulunkulu trusted you ukuthi ngomsebenzi akubusise ngawo, you will share the blessing. Khona abantu abadlula emgwaqeni becela imali. Labantu uNkulunkulu batshale emgwaqeni ngoba uyazi wena uzodlula every day, wasenikeza wena umsebenzi so that laba abantu uma bevuka ekuseni bengenakudla, there will be you ozodlula, because there's a blessing enikezwe wena. Now khona abantu esibabiza ngamaphara la emgwaqeni. Kuna kunesinkwa samaphara uNkulunkulu asibeke kithi, but thina lesinkwa samaphara sesicabanga ukuthi isinkwa sokuthi senze izingane zethu ziyofunda ey'koleni ey'bizayo, ziyokhuluma isiNgisi, zenze konke okunye ongakucabanga. Kanti uNkulunkulu, he was blessing you so that you can be a blessing kwabanye abantu. I'm not saying there's anything wrong by taking abantwana bakhe ey'ndaweni abazokwazi ukuthi babe ngcono uma sebekhule kuzona, but I'm saying before you share i-blessing nabo bonke abanye abantu, just ask first ukuthi, "Nkulunkulu, le blessing unginikeze ubufuna ngiyishare nobani?" If uNkulunkulu ebefuna ukuthi uyishare nebandla lonke, do that, ngoba uNkulunkulu kuwena ukuthembile and uyazi ukuthi wena uzokwazi ukuthatha lokho okuncane akunikeze khona ukushare nabantu abaningi. Now isithi iBhayibheli, wabuHana sembuyisele ethempelini umntwana. You know the story. Before that, ithi iBhayibheli uEli wabona uHana ekhule ekhuluma yedwa, engaphimiseli, kodwa wasondela uHana wazothi, "Sifazane, uyodakwa kuze kube nini?" Now lento i-addressa a serious issue enkonzweni eliholwa uEli. Kusho ukuthi sekuyibandla leli eligcwele abantu abadakiwe, and usexaka ukuthi uEli lo udakwe ekuseni endlini yenkonzo. Now even now sisesikhathini la khona abantu bebuswa khona ukudakwa izinto ezahlukahlukene, but this one Uthi uma embuza uthi hayi inkosi yami angidakiwe. Ngingowesifazane odabukile. Ngithulula usizi lami phambi kaNkulunkulu. Ngingowesifazane okhulekayo. Ngowesifazane oshawe umnakwabo. Ngowesifazane oyinhlekisa endaweni. Ngowesifazane ofika enkonzweni abuzwe uthi sewushade for 20 years kanti uphi umntwana. Ngowesifazane othi ikhona nekhona uma edlula kulo abuzwe imibuzo ukuthi iphi indlalifa yaka Elkhana. Ngidabukile enhlizweni bengikhuleka ngithulula inhliziyo yami. Usethi uElka usethi uEli hamba konke ukukhulekela uNkulunkulu akubusise ngakho. Bese iBhayibheli next year ngesikhathi akade ekhuleka ngaso wathola umntwana wambiza igama elithi uSamuel. Uthe mesemtholile wamthatha wambuyisela ethempelini wathi inkosi ngamcela kuwe ngimbuyisela la ngoba ngangimcelile ukuba ngizofeza isithembiso sokuthi uma sengimtholile umntwana angiyikumgodla abe ngowami but ngizombuyisa ngimshere nawe inkosi ngoba lo mntwana uyisibusiso kumina angikwazi ukumgona bese ngenza ngazi ukuthi ngowami. Now uma uHana eshera uSamuel oyisibusiso, ithi iBhayibheli the church at that time lalikwi-era where izwi likaNkulunkulu lalithule lingakhulumi. The voice of God was back again in the nation. Why? Simply because kunomama othe uma ethola iblessing kangayigodla kangathi ngeyami kangayiqaja ngayo kodwa wayithatha wayiletha enkonzweni wazoyishela nayo. Then the voice of God was back esizweni sonke sakwa-Israyeli. Kwezakala izwi likaNkulunkulu likhuluma. Why? Because kunomama ongazange abe selfish, ushere iblessing. uHana wayinike wayefakwe kwi-test. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu wayevale isizalo sakhe, but uHana wakhuleka to a point where isandla sikaNkulunkulu sakhathala ukuvala isizalo sikaHana. Sidinga omama kulesi sikhathi abazokhuleka up until the hand of God isuke kuvaleni isibeletho sikaHana. uNkulunkulu wayedecide ukuthi uzosibamba lesi sibeletho, uzosivala abantwana bengahlali. Whenever uElkana noHana befuna ukuthola abantwana, whatever happens between the two uNkulunkulu wayevale ngesandla ukuthi umntwana engahlali. But because of the prayers kaHana, wakhuleka sazi isandla sikaNkulunkulu sathi ngiyadedela, umntwana uyahlala. Oh, how we wish to have the mothers abazokhuleka size isandla sikaNkulunkulu kulesi sikhathi esikusona sithi no, sengikhathele ukuwavimba lama blessings, ngizowadedela, ngizowehlisa. Uma abantwana bengayithola imisebenzi, we need mothers who are going to pray up until the hand of God size sithi now ngiyayidedela imisebenzi ebandleni, ngiyayidedela imisebenzi ezweni, ngiyayidedela ngiyakudedela ukusinda okuzokwehla ngoba abantu bebanjwe yicorona ukuze ngilethe ukuphila, ngilethe insindiso. Sidinga nje omama, sidinga obaba abazokhuleka size isandla sikaNkulunkulu siyekele ukuvala, siyekele ukuvimba, kuhlale izibusiso esizweni. Sidinga omama abangeze ukuba bikho selfish, sidinga obaba abangeze ukuba bikho selfish, abazothi inkosi sizovumela ukuthi thina noma singaluza konke as long as the church, as long as ivangeli lizoshunyayelwa ezweni zonke ukuze kuphela kusondele masinyane. Sidinga abantu abazoba selfless, abantu abangeze ukuba ngabantu abazazi bona, abantu abazoyinikela uNkulunkulu, uNkulunkulu abasebenzise kuyisikhathi noma kungesisona. Leli khaya lalithi solution, laletha umntwana, kwabonakala uNkulunkulu esekhuluma nesizwe sonke sakwa-Israyeli kade sequiet ngenxa yobubi obabugcwele esizweni. Ngizothi bazalwane, isimo esikusona si-temporary, esesikhashana nje, kodwa sidinga abantu abazoqhubeka bakhuleke. Musukuvuma isimo sakho uzoyitshela ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu ungabele lokhu. Khuleka size isimo sakho sishintshwe, ngoba uNkulunkulu ulinda abantu abazokhuleka ngenhliziyo emfunayo. Ingakho ethi uma abantu bami bezithoba bekhuleke, athi mina ngisezulwini ngiyakuzwa, ngiphendule imikhuleko yabo. Sidinga nje ukuyithoba sizehlise, aze uNkulunkulu aze imikhuleko yethu asikhule, asiphendulele lokho esikhuleka sikufuna. uNkulunkulu kwathi engasisiza sisindise, asithwale manje nakuze kube phakade. Amen. Asikhuleke. Baba osezulwini, siyabonga Nkosi yethu, sibonga uthando lakho senzele lona. Sicela uNkulunkulu usiphe ukukholwa kuwakana, usiphe Nkosi ukukholwa okuzothi Jesu noma sikholwa sazi Jesu ukuthi ophenini abazoba khona. Asizukukholwa bese ubuhlungu ngabuzubabikho, sothi sikholwa sophila esikhathini esizoba nenhlungu. Sipha amandla ke Nkosi okubekezela enhlungwini ezobe ikhona, sihambe ngokukholwa sazi ukuthi uKristu ukhona eduze kwethu. Sibusise, usigcine, sibe isibusiso ebandleni, sibe isibusiso emphakathini, kuthi Nkosi isinkwa osinikeza sona sethu semihla ngemihla sivume Nkosi usishare nabo bonke uNkulunkulu obabeke eduzane kwethu. Sibusise, ube nathi ngoKristu Inkosi yethu, ngiyakhuleka manje kuzobe phakade. Amen.